Uthi angezehenge noma ngizidubule umaskanda loyo. Sabe sembingelela Ndlovu Philo TV, udaba Isolezwe Charles Khuzwayo. Umculo wamaskandi ukwanele Khaza Mtolo udinga usizo omoyeni omubi osunesikhathi eside umhlupho. Lesizwe eBergville iveze ukuthi seyigqiqe abantu abaningi izama ukuthola usizo, kodwa kunhlaka zimunga nomoya. Ngakho icela noma ubani ongayisiza ekwelapheni isifo esiyidonsela ekufeni. Ukhaza uthe umoya omubi uke umkhiphe endlini, maqede uthi akazilengise noma azidubule, noma kube sengathi ungasukela abantu abangalungile bese bekubulala. Akuyona i-content ke lena, kodwa ngidinga usizo ngempela. Lento isingihlasele isikhathi futhi angazi kuvimbaphi uma sengiwuqoma lo moya, ngoba nomqondo uyahamba ubuya emuva kwesikhathi. Sengizisola ukuthi bengenzani kuyimanga ngishaya uvalo. Ukhaza uthe sewufikile lo moya, umqondo uyahamba ngendlela yokuthi uze akhohlwe nokuthi uzele unomfazi. Lo mculo waqala ukuduma esacula eqenjini lalibizwa ngezelamani Zodumo. Le ngoma ethi bayachitha bonke nethi silwela impumelelo. Esihamba yedwa ukhiphe ingoma esihloko sithi ivelu nethi emushroom nethi uyikho konke. Ngaphandle komculo, ukhaza uke waphumela ubala ku-TikTok ngo-2024. Wakhala ngomhleli wemicimbi odume nangokuphatha izinhlelo emcimbini wamaskandi ngokuthi usebaqedile omaskandi abasafufusa ebalala. Ukhaza wathi lo muntu wazama ukumdlwengula, kodwa wasizwa ubunsizwa abanye omaskandi abafakazela ukhaza ukuthi nabo sebeke basinda emlonyeni wengwenya nguLethu Mpungose noCallback SA. Bebethi lo muntu uqala ngokubathengela inyama bese ebagxinxa ngotshwala ngaphambi kokufuna ukubenza isilo senkukhu. Lensizwa yavuma ukuthi sike yazizwa lezi nsolo, futhi yathi nakubo sebeke bayithinta ngazo, kodwa yaphika yalala ngomhlane. Yathi yaphika ngomhlane ukuthi iyawenza lo mkhuba. Yasola ukuthi omaskandi baziqhubela udumo ngoba esikhundleni sokushaya ingoma enkulu ithi lento hlahla ithi yasola ukuthi omaskanda baziqhwabela udumo ngayo esikhundleni sokushaya ingoma, right? Khona manje ukhaza ungomunye wamaciko azobe enandisa kwiGeza Winter Experience eStezi eGreytown Lifestyle ngoLwesihlanu ngo-5 ntambama. Uzobe eshilana inkundla Mtincane, Ali Mgube, Somnandi, Lihle Xhakaza, Dulas Magubane, Gube Boys, Imithende nabanye. Isho kanjalo-ke indaba-ke laphana-ke Charles Khuzwayo ayibhale ngoKhaza. Right, ngithe uma ngibona-ke i-heading ngazibuza ukuthi ubani lo maskandi, kodwa-ke sekuyavela ukuthi hhayi ukhaza ukwakhala kakhulu ngengcindezi yongaqasheki kahle. Wathi usazokhuluma nomndeni wakhe ngoba kuningi okwenzeka ekhanda lakhe, nangakutholisisi kahle ukuthi kwenzeka kanjani, kodwa usephumelele ubala akalidinga usizo and uthi usezamile ukuthi athole usizo. Siyathemba ukuthi lensizwa kuzogcina kulungile, kuhlanganile, ngoba abaculi bamaskandi bayithola ingcindezi enkulu bafethu. Bangabantu bafana nathi, so abantu bengamangali umuntu babembona-ke enza i-video or i-post ekanje Isolezwe ebhala ngayo. Nomroza Fakude ungomunye wabantu naye okwaba nenkinga phambilini, kodwa sabona ukuthi ngathi isingcono insizwa sikabuyeleka isikhipha no-music again omnandi. So nokhaza naye siyathemba ukuthi yena uzodlula make aqhubeke-ke yonke-ke into ilunga. Sibamba lapho kwividiyo kwekhona la Ndlovu Philo TV, sisodibana ngokuzayo.